Uludu Sengaphakathi kubingelele phela ngomukele emukele emakhaya kwesemanzonzo lapha songulethela khona indaba zamaskandi esuke ihamba phambili nefika ngesikhathi kuyinto ezinkulu umukele emakhaya ukuthi ngulethele nazo indaba zamaskandi njengoba esikhathini samanje ukudotshela indaba zokuthi ipi phakathi kwegcwame elisha kanye noquality kubonakala ngempela ngathi saya phambili njengoba zokhumbula ukuthi igcwame elisha laqala lagadla kuquality lapha lambiza khona ngokuthi uquality ukopela kulo igcokama kanti futhi yena useyithisha walo iquality nangempela uquality wabona ngathi akayithande isisi lendaba laphinde lagadla igcokama lathi uquality umisise okwekiwi uquality ngempela le ndaba ngathi akezisa ngempela njengoba waphinde wayigadlela yena igcokama njengoba namhlanje ukuphathele ivideo etsha lapha egadla khona igcokama ethi linobuso omisiso obekezwe abantu abaningi ke bayazi ukuthi ikezo imi kanjani bukele emakhaya ngaphandle ngomosha isikhathi nathi ivideo lapho khona uquality egadla khona igcokama elisha till next time siyabonga awuthi ngihambe ngekhaya ngumfoko abiyelo nezinto zakhe famna ngisibuko sikaMthandeni kwelengeza hayi ngisho uMthandeni lo nekhande ngathi inkezo ngisho uMthandeni lo hleze hlenywa nalemchilibane ethiwa obani ochilisi na bonke labo sikhindi besuthu kuthiwa omshova wathi ngehle ngekhweni lami kwaGazu le phela umshova sibali ngeke ngimdelele thandwa kuwo Ayishabaphe Cha. athi hayo manga xoxelinda Inungathwalisa manga xoxelinda Inungathwalisa nje khanda wethu ishile indaba yaseDubai shila tabe hayi kusekwethu thana water Cha hayi angikahle mani ngithi ngalo 2011 1069152 6106 ngithi popopeni ngiyamqhelisa manje engezweni akayiyele iyamshalazela nalokho kufana nekiwi lokho kufana no Paul ekiwi quality ulisingasoba Shela Jamani into zase yebo uqala uzemdletsheni ayikhale bafana bakithi